Africa my continent, Africa my home. Sise-Africa, se-South Africa, siKwaZulu. I-district esikuyona iLembe i-district. Kule ndawo ungathi kuseMhlali, ungathi kuseShaka, uzothi uma uya la uthi kuseCloudville, uthi uma uya lapha uthi kuseThethe noma kuseTete. Ile ndawo esikuyona. Indawo ke le yesigameko nje ukubona la emva kwami kunemoto la ezitekisi ezikhumbi esebenza ngokusemthethweni emgwaqweni uma esho umnikazi wayo uthi imoto yakhe isebenza ngokusemthethweni la emgwaqweni. U-driver sike sathi nakhona ukukhuluma naye. Into eyenzeke lana ke uthiwa lo yabo le nkulumo okuthiwa inzwabethi hearsay evidence ithi le nkulumo amaphoyisa athole information ethi kuhijackwe imoto anikezwe i-description shuthi banikezwa ke incazelo ukuthi le moto biyimoto enje. Angazi ke incazelo yayo le moto elahlekile ebihijackiwe ukuthi iyafana yini nale. Angitholanga lapho kune bridge nje lapho angitholanga ukuthi iyafana yini nale. Ma kuthiwa ke iyafana owaziyo usichazela kancane. Amaphoyisa kusho ukuthi uma eyilandela le moto kusho ukuthi mhlambe abona ifana ne description. Aseke eyingenela ke ngeintambo ngoba kuthiwa le moto ihijackiwe. Kodwa umehluko ukuthi le moto leli inama passenger isuka lapha eBhalito iya lapha eThethe. Uthi umshayeli wakho wayo esikhulume naye ngaphambi kuba ahambe kuba sithe akahambe aye ngasekhaya uphumule kuba mhlambe nasekhanda ngaba nakho yena akalimalanga umshayeli. Abantu abalimele abagibele mhlambe lapha eback seat nabalandela iback seat. Umonakalo kodwa asikazi ukuthi ungakanani. Kodwa uthi uyibonile imoto enamalamba blue kodwa akaze yizwe siren akaze futhi kube khona iwarning ethi akame. Yena uyihambela nje uzwe nje kuduma izulu kanti bekuyizulu lezandla. Kulapho okwenzeke ukhona umonakalo esingakawazi ukuthi umonakalo ongakanani. Sizozwa ukuthi ke ngempela yini eyenzekile kodwa ikhona inkulumo ethi amaphoyisa abethola information yemoto ehijackiwe. Angazi ke noma iyafana nale, angazi noma bekuyile, angazi. Mina bengizokwenzela khona nje bengizokunika information endaweni yesigameko kwenzela ukuthi singakhuluma inzwabethi ngoba hearsay evidence asikholelwa kakhulu kuyona kodwa sizoyikhuluma ngoba siyithatha la inkulumo siyinikeza wena ukwena ukuthi uyidigeste ubone ukuthi ikuphi okuyiqiniso ngoba enye into ke izothi umuntu oyikhulumelayo ethi uma kube uhlobo lwaleli moto ukuthi uyihijackiwe iquantum ngicabanga ispeed 106 noma 108 angazi yafika lapho noma su200 kodwa mawukuthi kunjalo enye into engenzeka kungenzeka ukuthi phela mawulandela imoto okwakho ukuthi amehlaka ehlale kuyona imoto ingabaleki emehlweni akho bese ke uthinta amanye amaphoyisa angaphambili ngabe uyawafonela amaphoyisa ngabe nithinta nango-over hey kunemoto engiyilandelayo ukuthi nokuthi ngicela i-backup bese kuzovalwa besiyamiswa bese kubanjwa abantu. Kodwa ke angisho ukuthi ngithini nami nje ulwazi oluncane engiluzwa nama ngidlula njengoba phela ezinye izinto uyuzwe ngoba siyahlala nabantu ekuthiwa bake basebenze emaphoyiseni bese uthatha leyo information encane. Kodwa ke okwamanje ake ngivale la yilokho enginikeza khona endaweni yesigameko ngikhulumile no-driver ngikhulumile nomnikazi wemoto noma bengaseze ukukhuluma nathi manje ngeke bekhulume nathi for ukuphepha nanokuthi abekho esimeni esikahle ukuthi bengakhuluma nathi kanje kuma video ethu. I thank you Africa, I thank you South Africa.